Ngizothanda ukuthi sibheke uThimothi wokuqala uchapter number 2 verse 9. Isihloko sakhona sithi maqola nabesifazane ebandleni. Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo, bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda, kungabi ngezinwele ezalukiweyo nangegolide nangamabharele nangezembatho ezinemali eningi. Kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu bahlobe ngemisebenzi emihle. Iwona-ke leli verse esolibheka la. Okokuqala siqale sichaze ukuthi lezi ncwadi lezi uPawuli wayenikeza uTimothewu njengomzalwane wayezolida ibandla ngoba uPawuli yena wayesehamba, wayesenikelwa, wayesedlula emhlabeni. Lana kuTimothewu wayeseyala ukuthi kumele abesifazane bayiphathe kanjani enkonzweni. And okwesibili ekumele siqaphele ukuthi lezi ncwadi beyinga-interpretwa, izwi bezifika zinjengoba zinjalo, ibandla mase liyazamukela zinjengoba zinjalo ngaphandle kwe-interpretation. Uma lithi iBhayibheli owesifazane akumele ahlobe ngegolide, kwakuba njalo, okusho ukuthi namanje kusenjalo. Ngiyawabona ama-interpretation azama ukuliguqula ukuthi uPawuli engaqondile ukuthini. Lawo ma-interpretation amanga awumqondo womuntu, awasilona umqondo wezwi. Izwi lisho lokho elikushoyo, owesifazane akumele ahlobe ngegolide, akumele ahlobe ngey'nwele ezalukiweyo, kumele athwale ekhanda njengoba lishilo izwi likaNkulunkulu. And okwesibili kumele angagqoki izembatho ezinemali eningi, okusho ukuthi nje ukuhloba nje ngegolide jikelele kumuntu wesilisa nowesifazane akumele kube njalo, akumele umuntu ahlobe ngokwegolide. And-ke khona amanye amavesi asapothayo ngale kwaleli, mhlampe njengoba seRoma 9 verse number 20 la elithi khona izwi, wena muntu ngubani ophikisana noNkulunkulu, kungasho yini okudaliweyo ukuthi Nkosi wangenzelani ngaba njena. Okusho ukuthi nowesifazane akumele futhi azakhe, afake ama-makeup, afake iy'nwele ey'xhunyiwe, ngoba lokho kuyisono phambi kaNkulunkulu, ngoba uyazakha kahle hle. uNkulunkulu ufuna ukuthi ube njengalokhu akudalayo, kumele ungazakhe, akumele kube khona izinto ozikhanda ngazo. Yingakho lithi iBhayibheli mangingabi izinwele ezalukiweyo, mawungahlobi ngegolide. uNkulunkulu akakudalelanga ukuthi ufake ama-gold teeth. Uma ufaka ama-gold teeth uyaphambuka noma uphambene nentando kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli masingahlobi ngegolide, masingahlobi ngey'mpahla ezinemali eningi, masingahlobi nangamaphareli, masingabi ngey'nwele ezalukiweyo. Okusho ukuthi nje njengoba izwi linjalo lisho lokho, akukho futhi elinye elikushoyo. Kumele nje ulandele izwi, ungalaleli abantu abazama ukukudukisa noma abantu abazama ukuyijustifya bebesho isifundiso esingekho. Lithi iBhayibheli iy'fundiso zamanga ziyongena ngasese ebandleni. Lithi iBhayibheli abaningi bazohamba ngazo lezo fundiso zamanga. Mhlambe nje ngenzele example, amabandla amaningi la esiphila khona emhlabeni esiphila kona, uzobona ukuthi abesifazane abaningi abathwali, because isono masingena noma iy'fundiso mayingena zingena ngasese kuze ngazi ukuthi yizona right, mase kuthi lezi zeqiniso kube ngazi ukuthi izona ezamanga. Uthi uPawuli mayela uTimothewu uthi, Timothewu, ey'khathini zokugcina kuyafika isikhathi esinzima la khona abantu abangayi kuvuma khona isifundiso seqiniso, kodwa ngokwey'nkanuko zabo bazoyiqokela abafundisi abazoshumayela lokhu abakuthandayo. Ngicabanga ukuthi kusona-ke leso sikhathi, because yizwe elishoyo ukuthi owesifazane kumele athwale, yizwe elishoyo ukuthi umuntu wesifazane kumele angahlobi ngegolide, yizwe elishoyo ukuthi makungabi inwele ezahlukeyo, yizwe elishoyo ukuthi kumele ungazakhi, yizwe futhi elishoyo ukuthi owesifazane angaligqoki ibhulukwe. Ngoba ngesikhathi owesifazane egqoka ibhulukwe kahle hle ayikho into esuke ingabonakali. And njengoba ingekho into esuke ingabonakali, lithi iBhayibheli kuTimothewu owesibili chapter number 3 lithi-ke ey'khathini zokugcina kuyoba khona abayikhangisayo, okusho ukuthi owesifazane uma egqoka ibhulukwe usuke ezikhangisa. Lithi iBhayibheli ey'khathini zokugcina kuyoba khona abayikhangisayo, abayigabisayo noma abayikhangisayo. Okusho ukuthi uma igqoka ibhulukwe
usuke naye ekhangisa, okusho ukuthi ibhlukwe liyisono, ngoba uDeuteronomy uthi owesifazane angagqoki isambatho sowesilisa nowesilisa angagqoki isambatho sowesifazane. Uma sibheka ezwini asikaze sathola ivesi owesifazane egqoke ibhlukwe, kodwa siyalithola ivesi lowesilisa egqoke khona ibhlukwe. ODaniel mhla bezophonswa esithandweni somlilo lithi iBhayibheli babegqoka amahembe namabhlukwe, okusho ukuthi ibhlukwe lingabantu labantu besilisa, masowesifazane agqoke ingubo ende futhi hayi emfishane, ngoba siphile esikhathini zokugcina la khona abantu beyikhangisa khona, bayikhangisa esontweni, bagqoka amavest esontweni, bagqoka izikete ezimfishane, bayayikhangisa, benza okuphambene nentando kaNkulunkulu. Bonke ke la benza njalo abaye ezulwini, abanangilidla ifa lombuso wezulu, bazophela esihogweni. Ngakho-ke kumele uphenduke wenze njengoba kusho izwi. Noma ngabe kuthiwa leli izwi engilisho namhlanje lithi owesifazane mangahlophe ngegolide, ungalibuka njengento edelekile, kodwa ngoba isezweni kumele ugcine izwi. Lithi iBhayibheli oyigcina yonke imithetho kodwa waphula owodwa useyibulele yonke imithetho. Yikona nje ngize nakho namhlanje. Ngiyacela ukuthi wenze njengoba kusho izwi, noma ungayibuka kuyinto encane. Lithi iBhayibheli uSawuli walahlekelwa umbuso ngenxa yokuthi nje kwakukuncane uNkulunkulu ayikushilo, kodwa yena kubona kukuncane ngempela, wangayibulala konke njengoba kusho izwi, wabulala lezi ayithandayo. Nawe kungabi ngomunye olingisa lelizwe. Abasezweni bagqoka amabhlukwe, nawe usindise ugqoka amabhlukwe. Mase ucabanga ukuthi uzobona umbuso wezulu, khohlwa, ngeke uzubone. Abazobona abenza intando kaNkulunkulu, abahamba njengokusho kwezwi likaNkulunkulu. Ngiyabonga ngokungilalela kwakho. Inkosi ikubusise. Amen.